Ngoba sekaningi sihleli sibuka kufakazwa ngawe enkondlo. Babeqinisile babethi inkondlo kuphela eyofakaza. Imibhalobhalo iyabuza ukuthi ngaphambi kokuthi ngivunguze ufuna iqiniso, ufuna ukulizwa noma ufuna iqiniso kuliqiniso. Liyiqiniso kunesiqiniseko ukuthi kalidinge efakazi ngoba lona liyiqiniso. Babeqinisile babethi imbongi yiyo edalela ubuhlungu ngoba ukuthula kakukho kwelikaMthaniya, imvungu isakhuluma. Ngisabambelele kulo ithemba lokuthi iyovunguza izizwe zobhodla amaqiniso umAfrika. Uyobe engabizela ukuzothamela, uyobe sezofakaza. Konke okungamagugu kubo kobe sekubalahlekele. Inkondlo ngeke ngakufanisa nakholwa ngoba ngithi umsulo. Iy'ndlela zobumnyama makholwa kuzo ayanyathela. Inkondlo ujulile ungishiye nomthwalo empeleni kuwe mina ngisithula. Konke engikukhulumayo kusuka kuwe sekuvele sekwahluka. Kuwe kasihlukile nabafundi bakaJesu abahlulwa ukulinda nokulandela iziyalo baphunyuka. Ngithi imvungemvunguza ulithethe limsulwa elingenacala. Into engiyithanda kuwo ukuthi kawucineleli, ukuthula kuyinto efungathisiwe kuwo.